ngifuna kushunyelwe kahle inhliziyo zenu sezithambile ngoba basabheka abantu uyathi omunye ngizoke ngizwe ukuthi uzothini mina ngizozwisa lenkosi ngiyayibona nje indoda ezoma kodwa ngifuna izwi nani yasithi nje awulenzi wena ngifuna siyazi awunale ndawo yomfimbela ngifuna sithi nalo semva mthetho manje wemakhelwane uyahlatshelelwa manje angibeke lapha ungithatha la angibeke lapha ngishisela angibeke usuke ekhaya emtatshweni njethi into zasekhaya shekhaya ungithatha la angibeke lapha mina ungithatha la angibeke lapha ngishisela Sesiyashwina Nkosi ake siphakamise isandla sethu
nokubaziwa sathengiswa sona uNkulunkulu ezinye sikazibambi kodwa isethembiso sakhe sibambe ithembiso noma singadlula odumiso bayayibamba sesidlulile thina uNkulunkulu akayithembise sona usezosibamba udumiso nokubaziwa Gentlemen, allow me tonight to introduce the man of God, the man of the hour,